Kuluma vum vum, ukuthula kwakho is very scary. Hayibo. Ase ngingenza into enkulu nje ngingebani. Aw, ngingibani kanti mina? Niyazi futhi vele ngizogadla kini, ngithule ngoba into engizoyikhuluma izogadla kithi. Yabona? Manje ngakho ngivele ngathula. Vele izodla ekhaya bafana. Nanku kwami umbono ongemnandi ke nokho. Si week bafana. Angiphinde futhi si week kanza kwethu. Yabona thina MK asisi week. Na kwi military angiboni ukuthi singalunga thina ngoba sisalawulwa imiswa kakhulu sisadakwe ifabric ye politics esayifundiswa iANC yeyikhundla no leader yami wathinta leader yami suthinta emi akakaringi la emakhanda ethu ukuthi what is a central idea. And central idea is the only kushuthi asikakashi thina ukuhlupheka kasibambi enough ukubona ukuthi the only thing ufuna sifocus kuyo ke manje it's a central idea or the mission. Ukuthi khona ileader ke sisusiwe kwakhona osenjani kwakhona oselimele ngibuka lokho. My focus is on the central idea ukuthi I have to unite la, I have to be speaking one voice as black people. And I have to say izinto engifuna zenzeke ezweni zicebise thina abantu abamnyama. Akuringi sisabuka qhawelanga siseweek bafana seweek kakhulu. Sina uma siyabuka futhi emazweni week njengathi ukuthi kwenzakalani. Sike sisabalalise imiqondo yethu look internationally and see ukuthi emazweni abhayiza njengathi kwenzakalani ku. Usho ukuthi nje mawubuka wona ngabe yami asikakahlupheki enough asikakashi nje enough ukuthi sesibona yabona uPotsho uphuma kulo kuhlupheka uwodwa ke manje we have one option asikakavaleleke ekhoneni enough ya sisa pushwa kakhulu ngizothini imiqondo eminingi idemocracy uthi ngalo usacabanga lokho nalo usacabanga lokho yabona even ngikhuluma nje ngathi as MK ufuna ukukhuluma amaqembu within thina say MK sisahaza bafana sahaza asikakayiboni bafana sayigeja sisafana nje nabantu okuthiwa madlala igame kwashawa istar sethu ngo red card saphuma sihlala phansi sonke asihlali ngamane sishawa nango 10-0 asiba abantu abanempokophelo ukuthi okay seluwileke ihero lethu kodwa siqhubeke sihlale ukuze ngoba siyayazi mission ibheki yeah so sisiweek ngempela in that ke wona mono wami lo until abantu abakithi bamnyama baze bavuke la emaqandeni baphaphame babuke nakwamanye amazwe kwenzakalani then we can talk. But as for uvumvum iMK akajiki futhi ngeke asoza jika unjalo nje.